Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu ithinta uKhuzani Mpokampungo laphana wey'ngane zakwethu uthole ukugxekwa laphana ey'nkundleni zokuxhumana laphana wey'ngane zakwethu emva kokuthi aveze ithimba lakhe leli ajwayele ukusebenza nalo okuwuFalabo bese kuba uLuve bese kuba uSiphesihle Zulu. Ukugxekwa kukutholela ekuthenini umculisa kanjani uSiphesihle Zulu ekubeni ezithwele laphana wey'ngane zakwethu. Abanye bebekhuluma nje impela abakuthandayo besho ukuthi uSiphesihle sengaze atetele estudio laphana wey'ngane zakwethu kanti uKhuzani seyiqembu lakhe leli afuna ukusebenza nalo noma umuntu ebona ukuthi uzithwele angateta noma ngabe yinini laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawu ke sidima ne-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawu. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe cinzene phela ukuze uzothola ama-notification njalo masiposte. Impilo yami mina yayingenje, Nhliziyo yami ibanda nje yikhwe, na uyazi kazi yaphinde, ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani. Ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala, ngalanda imbuzi ngayihlaba, ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba. Indlela zami zaqala zakhanya, impilo yami yaqala yathatha, ingakho ngibonga idlozi lami manje